Hawu. Hey, ngani zami. Asabona baba. Awu, ubaba simthana nabo bonke obaba emhlabeni. Baba besicela usiphi imali yokukhera phela esikoleni. Nakho wena kuvuya isilima wena. Imali yokukhera yani manje? Angithi uyazi ukuthi uChristmas ufika kanye ngonyaka. Nebonus nayo ifika kanye ngonyaka. Imali yokukhera naku isilima phela wena. Baba lento isho ukuthi sibuyela back kudla isinkwa no peanut butter. Hayi bo uthi zinkwe. Hayi bo. Nayi ingulube izonginonela bo. Awukade leso uyasebenza? Cha baba. Unayo imali? Cha. Ubovala lo mlomo wakho omkhulu la ungazongicasula. Hey nawe thula. Kade sesikhuza. Ulalela usisi wakhe ngithi usisi wakho uthina ngithi yamuzwa uthini? Ungangidini-ke wena. Saye toilet. Ey mama. Ngisacela nje ungipha i-newspaper safunga e-toilet. Yini ngathi ushiphile nje baba? Ey mama sekonakele wona ngeke kubi. Awungeni namhlanje? Hayi no angena mhlawumbe ngi-off mama. Ngizongibona wasengibuya. Ayibo ngeke nakubonakala. Wozani. Na sasakhe isikhaftini. Wena sakhe sengisifakile la. Wena. Mama lento isho ukuthi sobuyela back kudla ubhontshisi nofish. Akuvuyi isiphuphu kodwa sengane yaza uneliseki. Awuneliseki nhlobo. Hambani la futhi yike ngazwani nobaba wakho. Ngiyaxolisa. Hambani. Baba yini? Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekuthumile Cha ngiyamnyanya. yakuhlulwa ubutshwala wena. Khona le mkhukhwini sawubone somile. Samafoni wami. Bona Nkosi yami. Emkhukhwini. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Awubeke. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Bona Nkosi yami. Ematshotshombeni. Knock like hi. Yeah. Yes, Anton. Safokshis. Ya Mike, unjani sis? Ngiyaphila ntombazana, uyaphila wena? Hayi ukuphila nje sis. Lalela ntombazana ngiza nezinye indaba ezimnandi. Yeah. Umngani kaMedem uthe kusasa umbone. Mama ngasis. Ngikutshela indaba ntombazana kusasa siyavuka. Hawu sis Sihamba nkulunkulu. sonke kusasa. Kodwa sis uthini kumina? Sihamba sonke kusasa ntombazana. Sis inkosi kubusise Ngasho sis. ntombazana ngathi wonke umuntu ufanele asebenze. Sis singizokwazi nokusiza la Ah, ekhaya sis. ntombazana. Ukhuzwa Ntombazana. yasebenza yedwa. Lalela ntombazana ngikubone. Hayi sis ukulungileke. Hawu kodwa sis ngibikosi kubusise ma. Hawu baba Siyasashonga ntombazana. Siyabonga moya ngcwele. Hawu ngiyabonga baba yikho ngikudumisa mihla namalanga. Umkhulu uyasabeka baba. Angikhuleke. Malibonge Nkosi Jesu. Hawu baba siyabonga nje. Yabo wena simanga lento yakho ungatholakali siqala ukungicika nje. Avune consi kodwa nawe sanda sami. Cha ngempela nje wena usuhlezi unyamalela. Mawunganyamelela awutholakala efonini hayi. Manje ngidinile nipho. Wena ubonini? Avumuhle kodwa nami usudiniwe. Usuqalileke. Mina umuhle ukhala. Umuhle hle. Ngisho modiniwe futhi umuhle. Mina ke nje futhi uhlezi. Ngempela? Ngiyabonga. Ngiphathele okuncane. Awu ngiyabonga. Sweet nje nawe. Yazi wena. Wey uma. Hey uma wakho nje uyathanda ukusiphazamisa hayi uhleze efona Athi nje. ngimbambe kodwa ngizokubona. Okay. Ngikuthanda eso. No right ngikuthanda nami. Sithando sami. Ngizokubona after school. Ngcwabi. Ngibone lezi ncwadi ukuthi bangiphathile. Ngena. Awu, hey, katsheni mnganami. Hey, uright baf. Sikhona kunjani wemlinga? Hayi no akufana. Ngavasho lo wena nje. Kwenze njani? Imake katsheni ngeke. Awukahle kodwa katsheni. Wena ngempela yini uhlezi usigabisela ngalezi imbambo zakho? Ubona ukuthi uzacila ngempela. Isosha njani kodwa leli lizacika kanje? Hayi. Uyakuzwayo. Angizela amahlaya la.
Manje inkabi yami wabukeka ungeneme yini kwenze njani ngempela? Hey. Kahle kahle akukami kahle mfowethu. Ngiyale niyale uGladys ubhezi uzongixina ngeingane la uzongifuna izingane. Ay, kodwa nawe Gatsheni uyaganga nkabi yami. Kade ngakutshela ukuthi kumele ube nezingane. What if bayakudubula lapha ama-social uyashona? Ubani ozoqhubeka nesibongo soGatsheni ngempela ungenazo izingane? Angithi ngibona mina manje nginezingane eziwu2. Wena ubhizi nokuhleli lana unalutho. Hayi ngeke nkabi, you need to do better. Kahle kahle webhodi. Kunenkinga la. Inkinga. Into nje engenze ngeza la ngafuna ukuthi sizolo manje indlebe njengensizwe. Kahle kahle mfowethu ngike ngaya kwadokotela. Ngabe sengithola indaba ezingezinhle kahle. Yini uyagula nkabi yami kwenze njani? Uzwani? Yini kwenze njani nkabi yami? Yazi ukuthi thiwa angikwazi ukuba nabantwana. Damn nkabi. Hayi ngifuna ukuthi manje nkabi ungitshela ukuthi uchama amanzi erice. Ukuzwa iyakitaza le ndaba. Hayi no nkabi yami serious ngempela udaba. Manje nkabi yami awusho. Manje usumtshelile uGladys useyazi. Ukubuyazi ngaba kangixini kanje ngegane. Manje nkabi awusho manje uzomtshela kanjani ke? Yabona mina nje inkabi yami into ebengiyicabanga ukuthi ngibane ngibhukuke le ndawo. Mhlambe kuzokwazi ukuthi mase sengixhelelene naye ukuthi ukuhluzeka la umqondo. Yehle lento yokuvuna ingane. Yabona ngavela wangihlula nkabi yami ngisingalwanga. Ngixabanyayo phela. Ngisazothi ngeke ngithi ukukhuluma noMakhuzwayo ngale ndaba leso uyixoxa naye. Awu manje sikhuluma zenze izofaka abafazi endabeni zethu. Hayi no phela no lutho nkabi yami hayi lutho bese ngisho lo. Kodwa phela nkabi yami usunga shaya noma nje into eadoption noma uthatha usihle wami la uhlale naye lapha lokube ingane yakho. Abize mina ngoba ingane enye indoda. Hayi no nkabi yami. Uzwahlala. Ngiyakuzwa nkabi. Ngiyabona ukuthi yonke lento yenza ihlala. Awu nkabi yami. Iyazala. Gatsheni. Gatsheni. uGatsheni uchama amanzi erice ngempela. Hayi. Akabuyi umama lapha ekwenze washingi ngimxoxela indaba engaka ukuthi uGatsheni isosha lonke alikwazi ukumithisa. Hayi, dothi ngiqhubeke ngibhe incwadi zami ukuthi yithina. Oh yes mama, awe msehlezi. Ekade ngifuna mfethu right. Sithanda sami. Yeah, ngizokubona ngasekhaya. Akuthanda keza. Isimanga mfethu awusho mfethu. Uneyintombi engavele wena. Yabona mfethu ngiqala ngikubalela mfethu. Loshona ilanga ubinqwa. Wenza ngani kulento yakho le mfethu because thina sihlezi sizama sigadwa left and right. Kumele ukwazi ukudlalisa amagama. Ukwazi ukuhlelisa intombazane. Intombazane yamthanda nje ukuhlelisana. Enye into futhi kumele uyazi kumele ube namagama nani. Amanga kanjani manje? Buka la. Yabo? Le intombi yami ngisele igama lama. Yes, simanga. Uyintsha mfethu ngeke ngivume wena. You need to put me on mfethu kule mpahla le. Ingakho kunentombi eningi. Hayi mfethu, yazi mfethu kunengani mina ngihlezi ngizama mfethu langana engifunda total mfethu lapho ngifelana ngayo mina mfethu. Asilungiseke. Hayi lokho iswinga ngifuna. Ngoba intombazane iyathanda play hard to get. Inento ethi play hard to get. Hard to get yini manje le? Intombazane iyathanda ukuncengwa brawami. Ngesinthi kumele ukwazi wena ukuthi ukuqhubeka ukuyilandela ungagive up because ubuye kuntengenteke. Oh, hayi ukuthi iswinga kufuni. Iswidla hard to get nje yona. Sure. Uhlakaniphile nje. Sawubona izinhleke. Saka. Should usine hayi ngoba engangifuni. Ingoba she's playing hard to get on me. Singibona nje. Singibona.
Ngesonto mazani uyaphila. Ngi-right Gladys kwenze njani? Yebo mngani. Yazi ngiyagula my friendship. Manje ngenze njani ngoba phela mina ngiyena udokotela. Ngenze njani ngempela Gladys? Yazi intombazane bangwa nezibi. Ungani wami ngiyafa. Yini? Phethwe yini ke? Yazi ngiyaphalaza. Ngiphethwe yikhanda, kubuhlungu ngisho amabele. Futhi isikhathi esiningi nje ngivesana ngikhalele nezinto engingazazi. Kuningi mngani angazi nje. Iqala nini lento? Hayibo, yazi ukuthi lento isenesikhathi ngempela ngiphethe. Ungabe ukuthi uyithwele njalo weGladys. Hayibo, usho njalo? Naphela ngithi nje ubika ukuthi yena uphathwa amakhanda, uphethwe amabele, yonke into phela leyo nto izinto zokukhulelwa. Hayibo, phela makunjalo shothi kufanele ngitshele uGatsheni. Ibambe lapho ke. Sizongamtsheli ke manje. Into ofanele uyenze wena, uthenge i-pregnancy test, uhambe uyosiqondoka endlini bese nxa umtshela uGatsheni ukuthi khonto sesiswini. Yazi ukuthi kufanele ngiyithole ngempela i-pregnancy test. Hayi, wena. Lalela ke ngeke sisi sekwanele phela. Hawu iphina butter ingane zami lesi. Sokwapune kangani nje u2 wonke lo. Futhi usuku 6 rand sekwanele sisi. Sne. Yini? Sawubona. Ya, ufunani namhlanje? Singayibona manje lento yenzayo. Kanti wenzani? Wena mfethu udlalwa to get wena mfethu. Uzobhedela wena. Hawu. Sne, ngiyayibona lento yenzayo ufuna ngikuncenke and ngeke give up mina. Wesihle la. Yazini? Uthathe le earbud leli. Kwenzeni manje ama earbud mina? Ngifuna ukuthi uxine lezi indlebe zakho ukuze ungizwe kahle. Ngithi yabona ukuthi indaba wangizwa ngoba ugcwele igonogono lamadlebeni akho. Sihle, I'm not your type. Cela ukumbangela isicefeso. Awusine ngizwile nanokuthi ngithanda amahlaya ngizobhalela namahlaya ke Class kuzohleke nawe. Sihle, awuhlekisi. Awusoze wahlekisa. Angeke uphinde uhlekise. Usuke lapha phambi kwami futhi. Sne. Ncasa butami sabona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ncasa ukuhlupha nkosami yazi ngifuna ama directions ahlahlela ngidukile. Hayi, khuleka udukanga usendaweni e-right cab. Ngiyazi ukuthi ufuna ama directions ayapi. Kanjani manje ngingawukutshela? Awufuna ama directions enhlizweni yami? Kodwa ngilekuselani? Ngiyahlekisa ngempela. Nakho uzocabanga ukuthi ngifuna ama directions enhlizweni yakho. Yeke leyo ngiyadlala. Igama lami usihle. Nguthembeka. Uthembeka. Ubuthi ufuna ukuyapi kombe? Ngesitolo yazi ngimusha kahle hle kule ndawo ngayijwayeli. Ngiyasho nje ukuthi ngiyaqala ukukubona ufeni nivele ngala. Saneviki sifikile. Hayi khuleka ngingakutshengisa mina I don't mind yabo. Kodwa sikho yazi isidingo. Khuleka ngihlanga sesitolo vele indlela yasekhaya ihlanga sesitolo nje khuleka. Okay ngiyabona. Asingahamba usho kunjani la lokuthi vele. Hayibo. Gladys, kwenze njani? Kwenze njani ntombazana? Makhe ngiyaphalaza yazi lezi insuku angazi indaba. Mhlawumbe engidlayo. Uthi awuguli nje. Lutho azangiguli. Udleni. Athi sidla inyama ngaphakathi. Uyangithusa kodwa Gladys. Uyangithusa. Ncase yazi sengilokhu ngixoxe ngendaba zemphalazo uyaphila wena? Hayi, ngiyaphila ntombazana. Ungakhohlwa phela makhe ungibuzela nami emsebenzini. Ngizokubuzela. Ngizobona ntombazana. Okay, so labati, what is the square root of 250? Mengabe ufuna sihle. Kwenze njani? Ngiyaxolisa Thembe. Ayibo, ngiyaxolisa Thando.
Awufocus, ngizama ukusiza wena la. Okay. Samelo 250. Okay. Ukuze uthole u250 usithola ayibo. Ngixolele ukuthi nje siswami kunengane engibonile. Yo. Yabo usine ngisengahamba iphonsekweni manje asanendaba nje naye nathi. Hayibo, eyaphi le ntombazane ekuhlanyisa nje? Ngisanda kufika kule ndawo le. Yo, labithi ngiyayihlekisa cabanga. Hayibo, ubaloyi Kamala uThembeka. Thembeka. Uhlala phi? Uhlala ngakamthembi. Yabo lapha ngakamthembi mawudlula ngakhona. Uhlala ngakhona. Siswami uhleni lapho uthi ngiyamhlekisa cabanga. Hey, ngiyakuzwa. Focus-ake la ngiye phansi ngamantombazane. Okay. U250 angithi i-square root isitholakala ngokuthi Ngane wazani kudla sekulungile. La ekhaya sesibuyelile futhi ibhontshisi. Angeke indaba la ekhaya nje. Wena sihle ngempela umthetho wakho wenze njani ngawo? Ngoba phela awukwazi nokuvala umlomo. Hayi nami mase ngikhathele umkhuza manje. Ngiyaxolisa ma. Ayikho into exolisa yona. Wena umthetho wakho usuhalela induku. Wena usufanele ushawa unabe. Hayibo. Uyima. Ushawa sekwenze njani lo? Usenzeni? Tshela babakho. Baba, ngitshela ukuthi athi uthini. Ngishongo lutho mina baba. Ngikaze ngisho lutho. Awukazi usho lutho. Yambona mama lo. Uyabonakala ukuthi amasanda akasekuhlaza. Wena kuyabonakala ukuthi kade wayigcina induku wena. Hayi, siyeke baba lesiphukuphuku sethu. Lalelani kodwa mnteni wami. Ngineindaba ezimnandi. Unendaba ezimnandi awuze nazo mama sithini indaba? Hey, uNkulunkulu phela soze wayiphendula imithandazo yethu. Ngithola umsebenzi. Hayi basanda sami. Hawu mama. Uzothola umsebenzi. Phela indaba ezinhle phela lezo. Hawu. Ngithola umsebenzi nkansana. Awukahle uthole lapha umsebenzi. Ngithole lapha phathi lapha eMajaldini eRinyani. eRinyani. Yo, Nkosi yami ngiyabonga. Yazi usuzongisiza na athi ngithole usungisinda ngempela la. Usuzothi nawe nje ukuthi ubheke izinto ezincane la endlini. Hawu siyabonga. Siyabongela ma, uNkulunkulu omkhulu ngempela. Ayikhulu ngempela uNkulunkulu. Sesizosho sicele wena mayimali cause ubaba unjani wena? Ubaba usebenza kanzima ubaba. Yabona wena usuzongicasula ngempela wena usungimla. Hayi miyeke baba. Asibongeni uNkulunkulu, asibonge nokudla. Hayi mama. Moya ngcwele siyabonga baba. Siyabonga Nkosi yami ngokusibusisa ngomsebenzi Moya ngcwele. Sisokwazi ukuthi siphinde sidle yona iKentucky Fried Chicken. Hey Moya ngcwele siyabonga futhi Moya ngcwele ngalo bhontshisi omkhulu kangaka. Umsebenzi namandla mnyeni wami lawo baba. Siyabonga. Amen. Asidlenike. Yabo nje usuthola umsebenzi nemali sengizosizeka nami la endlini. Yibo. Hey. Wesidlena ngaso enjoy nje ukudla kwakho. Hayi ngiyaenjoy baba. Hlafuna phela ngikubona uyahlafuna la. Baba. Mnandi ngithi. Ya. Mulo ucomplaina wena la isicefe. Sandoka ngithi ngane yami umnandi. Ya. Sizodlula Mama. Bengicabanga lana usuyongitshela nawe uma uthi ngirong. Bengicabanga la ukuthi njengoba siqeda ukuzwa indaba ezimnandi kangaka ezokuthi uyoqala emsebenzini kusasa. Bengithi mina mama asibe nenkonzo ukuqala ebese siyalala. Qinisile kakhulu baba kubalekile impela ukuthi uNkulunkulu simbonge. Yes mama asiqine sithanda. No mama usandaze kanjani manje? Kodwa bawuchaza ukuthini manje ngoba uNkulunkulu phela lo sibusise kangaka ngalomsebenzi bengithi mina asikhuqene simbonge kanti ukhuluma ngayiphi inkonzo baba? No mama mina bengikhuluma ngenkonzo yala ekamereni ukuthi kusafanele iqala sethu ukuba nenkonzo ukuqala. Angithi inkonzo uma uyivala ivala ngomthandazo. Soqala ngenkonzo mase siyathandaza ke. Lungileke phela khuzwayo ngoba nami ke ngineme ngisemudini basho kanjani. Ngithokozile mama. Ngithokozile. Hayi mama asiqale ngayo inkonzo le esicela siqale ngayo. Iduku uqala. Yes mama. Esangeni. Eso musa.